Sanibona, phinde nibikelele nje namhlanje ngalithuba ngalomzuzu nangalihora. Bantu bakaNkulunkulu, ngesibindi esiphiwe uNkulunkulu, ngamandla asabelwa nguye, ngothando nangobubele bakhe, ngobukhona bakhe nangentshisekelo yakhe, nangobungcwele bakhe ngaso sonke isikhathi. Sikwazi ukuthola konke esikudingayo, sikwazi ukuthola ukuphila, sikwazi ukuthola umusa, sikwazi ukuthola uthando, sikwazi ukuthola ububele, sikwazi ukuthola yonke into esiyidingayo nesiyilangazelela ngaso sonke isikhathi. Singabantu siphila lapha emhlabeni, kumele sihlezi sazi ukuthi uJehova ayikho into angayiboni ehlele ekhaya ezulwini. Uyi-CCTV, uyikhamera, ubona yonke into, ubona ongaphansi kombhede, ubona usefrijini, ubona usekhabetheni, okufihliwe, okukhalayo, okulele, okuvukayo, okudlayo, ubona yonke into. Akukho ongakubona okufihlakele, njengoba ekwazi ukubona ingaphakathi lakho, abone imidlinzo yakho, abone ukucabanga kwakho, abone ukufisa kwakho, ubone konke okudingayo nokulangazela ngaso sonke isikhathi, ukwazi konke, ukubona konke, futhi ukufinyelelisa konke okufanelekile. Esibonelela konke lokhu bantu bakaNkulunkulu, uthanda ukuthi sazi siqonde ezintweni zonke ukuthi kwenzakalani emhlabeni esikubona, ukuthi kwenzakalani kubantu esiphila nabo, ukuthi kwenzakalani kulesi sizwe esikusona njengamanje, ukuthi kwenzakalani kulo mhlaba okhona njengamanje, kwenzakalani kulabantu abakhona njengamanje, kwenzakalani kuzona zonke izinto ezikhona ezizayo ezizokwenzeka esazokwenzeka. Ufisa sikubone konke, siqaphele konke, sikwazi konke, bese siyadeda ebudeni. Ziningi izinto ezenzakala lapha emhlabeni, ezimbi futhi ezibhedayo, ezamanyala, ngoba umhlaba usushintshile njengamanje, umhlaba usuguqukile njengamanje. Awusewona lo mhlaba ekade sithanda ukuthi ube wona, awusasaphili le mpilo ebesithanda ukuthi siphile, asisaphili lo kathule besithanda ukuthi siphile. Akusenayo injabulo, asisenako ukukhanya, asisenayo intshisekelo, akusekho okuhle lapha emhlabeni. And kungekho kunjalo, ayikho into esingayishintsha, singashintsha thina ngokwazana naye, singashintsha thina ngokwenza intando yakhe, singashintsha thina ngokuhlala ebukhoneni bakhe, singashintsha thina ngokubalekela okubi ukuze singeze sabuswa yikho. Ngoba izinkanuko uma singazibalekeli sigcina sezizibusa. So ngomhla ka-5 January abantu bakaNkulunkulu, ngibona kwisibonakaliso. Isihloko sethu sithi izinkanuko zidlulele. Izinkanuko zidlulele. Ngibona kusebhasini, amanyala enzeke ebhasini. Ngihleli nje ngiyabuka, abantu bayazijolela, babodwa bayajola, bayaqabulana ngapha, babodwa bayajola, bayalalana ngapha. Omunye nje wayehlela emva kwami, ngiyakhumbula. Mehlele emva kwami uphethe izimpahla eziningi, aphathe izimpahla avela abona isoka lakhe lapha lihleli kwindawo engala, ngithi sibone emabhasini ukuthi kube ihlala ezingapha, kube ihlala ezingapha, and isoka lakhe lihleli isihlalo esilaphaya. So mayisuka asuke ayohlala ngapha lapho kwesoka lakhe, aphathise mina okunye, ezinye izinto zakhe. Asuke bajole lapha, kuvuka izinkanuko, benza into abayenzayo, belalane khona lapha ebhasini, amanyala, into esizibonayo emaphusheni bantu bakaNkulunkulu uNkulunkulu asibonisa zona. Kuthi uma kusuka lapho, aqala phansi bese uyabheka impahla zakhe seziyashoda. Athi uyabuka, hayibo, komba into yami ukuthi ikuphi? Usekhohle nya ukuthi unikeze mina, usekhohle nya ukuthi uyiphathise mina. Ngimbuke nje ngithi uthi ngibuke impela ukuthi uzokwenzakalani. Aphetulule. So ngibona abantu bejola ngokwehlukana ebhasini. So njengoba kade ngichaza, omunye asuka ahamba ehlala kwisoka lakhe, bajole, balalane, benze wonke amanyala. Ngimgadele impahla zakhe, useqedile walibala ukuthi kombe so ngoba lezi nkanuko uma sezifika, zifika zifabhabalise ingqondo, zifika ziwulahlekise, ziwuluthekise, ziyenza ukuthi umuntu alahlekelwe ingqondo kahle, zenza ukuthi umuntu alahlekelwe ucabanga, zenza ukuthi umuntu alahlekelwe ukukhumbula yonke into. Ngoba umqondo wakho ugcwala, uphathe izinto eziningi kakhulu, kodwa uma usulahlekile ukhohle yonke into. Kufana noma uzongena kwi-exam, let's say ufunde kakhulu bese ushaya lento leyo ngesingisi ebizwa ngokuthi i-blackout. Uma isekushaya leyo nto leyo, kuphela yonke into. Ngiyakhumbula nje omunye udadewethu sekuyamenza lento i-blackout, engena kwi-exam, iphepha I think was it 500 marks, into kanjalo, ama-hours akhona 5 hours or something like that. Wafunda kakhulu, wazoshawa i-blackout. Uthi wathi engena ephepheni, ingqondo nje yaba empty, zero, mangithi zero,
yaba 0. Waze wakhala because akakwazanga ukubhala lutho. So esekhohle ukuthi ubeke izimpahla zakhe kumina, nganokuxaka nje ukuthi kungani lo muntu engakukhumbuli, kungani engazi. And uNkulunkulu ucacise kakhulu ukuthi kusuka kwengqondo, kusuka kuhamba kwezinkanuko. Ingqondo iyalahleka, iluthekise, angakhumbuli umuntu lutho. Ngoba izinkanuko uma sezingaphezulu ziyalahlekisa, ziyaluthekisa ingqondo. Umuntu alibale yonke into, alibale into ekumele ayenze, alimele into ekumele ade kukhandlekele. Ngaleyo ndlela izinkanuko uma sezingaphezulu kakhulu abantu baNkulunkulu, abantu balahla yonke into. Abantu bangalahla ngisho kwimali, angalahla ngisho umntwana wakhe, amlahle edolobheni. Ingane, bengihambe nengane mina. Angalahla isikhwama sakhe, angalahla yonke into, angalahla ucingo lwakhe, angalahla kwemisebenzi wakhe. Athi umuntu ayisengamana bangixosha emsebenzini, efuna nje ukudoja khona ezohamba eyophuza. Ayisengamana bangixosha babengixosha. Ingqondo ilahlekile manje, ingqondo iluthekile. Ucabanga lento ayicabangayo, ucabanga le nkanuko ayicabangayo, ucabanga lo baphuzo lo, ucabanga ukuthi kuzoba mnandi kangakanani, ucabanga ukuthi le ndawo izoba fun kangakanani, ucabanga lento ayicabangayo. Njengamanje ingqondo ayisekho. Ashiya abantwana bakhe ngoba nakho ecabanga loyo mjolo, abashiye ungekho ugesi, abashiye nekhandlela kanjalo. Ishe ingqondo indlu, bashe bangqondo abantwana ngoba ingqondo ayisekho, isicabanga leya nkanuko. Izinkanuko zidlulele, izinkanuko zidlulele. Balahle konke ngoba ingqondo isuke isenkanukweni, isuke isifuna lento eyifunayo ngaleso sikhathi. Okunye nokunye sesiyokubona emva kwesikhathi, okunye nokunye sesiyokubona kusasa, siyokubona ngelinye ilanga. And angizange ngibone ababodwa kuphela, ngibone nabanye bengemuva, ngibone nabanye belalana. Ibhasi niyazi ukuthi igcwala ngabantu aba-60, phinde kume khona abamayo futhi, kodwa igcwele phama. Bazijulela abantu, baziqabulanela, bazilalanela, bazenzela umathanda ebhasini phambi kwabantu. Umuntu omdala, uyingane, ukhona, unjani, uyabuka, awubuki, okwakho lokho. Abantu benza umathanda ngezinkanuko zabo esethe bakushaya indiva konke lokho ngenxa yezinkanuko esezingenta. Ngoba umuntu masefuna into ayifunayo, ukhohlwe kuyona yonke into ebalulekile bekumele ayenze, bekumele ayihambele, bekumele ukhohlwe yonke into uzobona later konke lokho. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, masisazi isikhathi siphila kusona njengamanje, izinkanuko zidlulele. Masisazi nesikhathi sokuphila kuso futhi ukuthi sinjani, sikwazi ukubhekana nakho, sikwazi ukuzoba khona ngoba nempela kukhulu, uyethusa, kuyesabeka. Ukuphela nje kwamahloni, ukuphela kovalo, ukuphela kwanembeza. Bathi abantu nembeza, mina ngithi ukuphela kobuNkulunkulu ngoba uyena okhumbuza yonke into eyiqiniso, uyena okhumbuza yonke into ebalulekile, uyena okhuluma nawe akutshela into efanelekile. So kuphela kwazo zonke lezo zinto ikona okusidala izinkinga emhlabeni. Ukuphela kokwesaba, ukuphela kwenhlonipho, ukuphela kokuzotha, ukuphela kokuhlonipha abanye abantu, sikuphela zonke lezo zinto. Abantu baphenduka ezindlaveni usuku nosuku, abantu baphenduka ezilwane usuku, umzuzu nomzuzu. Masiqaphele, sifuna ukulunga abantu baNkulunkulu, silangazelele okufanelekile ngaso sonke isikhathi ngoba nempela lo mhlaba akusewona lo besicabanga ukuthi uwona. Akusewona futhi lo besifisa ukuthi ube wona. Kepha usubheke phansi. And awuthi wona mawubheke phansi, thina sijonge phezulu. Asiphikisane nawo abantu baNkulunkulu. Ubheke phansi ngeenkanuko, thina singahambi ngazo. Ubheke phansi ngobubi, thina singahambi ngakho. Ubheke phansi ngobumnyama, thina sihambe ngokukhanya. Ubheke phansi ngendlala, thina sihambe ukunxusa uNkulunkulu asiphe konke esikudingayo. Ubheke phansi ngamanga, thina sikhandlela iqiniso. Ubheke phansi ngenkohliso, thina sikhandlela ukulunga nokufanelekile. Ubheke phansi ngokuthi abantu abasayinkonzweni, thina singenkani.
ubheke phansi ukuthi akusazile ukudla, uzilwe ngenkani unxusela. Ubheke phansi akusakhuleka, akusenziwa intando kaNkulunkulu. Thina siyenze simqhabashe ngenkani ukusizwa ngomdalo, ukusizwa uJehova umdalo nomhlaba. Ngoba akekho ozosilekelela abantu baNkulunkulu. Akekho ozosisiza uJehova nje kuphela. Ngakho-ke ngalo myalezo, ngalo mzuzu, ngalo myalezo nje ofishane, uzinkanuko zidlulele yebo. Siyakubona konke kuyenzeka kunjalo. Kodwa siphambane nakho. Asibe sikhuni siphambene nobhuku. Uphambane nje ne-weather, phambane nayo njengamasibomu. Siyabona ukuthi liyashisa impela ilanga, kodwa sivele sigqoke isifudumale ngamasibomu. Siyabona ukuthi sithi sesilwisa singafuni ukutana sesinethezeke naso, kodwa silwe siqinile ngoba sisempini ngekomoya. Kuningi okwenzakala, kuningi osezokwenzeka. Nezinkanuko zingenhla. Ngakho-ke ngalo myalezo, nangalo mzuzu, nangaleli hora, nangaleli thuba, abantu baNkulunkulu phendukani. Ngoba umbuso wezulu usondele. Ihlengwe nesinde sinembhabhadiso. Ngoba ukufa kusondela kakhulu. Ukuphela kwezinto zonke kufikile. Inkinga awusazi isikhathi onazo. Awazi lozokushonela nini. Awazi uzokushonela ngamuphi umzuzu. Lapha emhlabeni unomzuzwana, uno-2 minutes, uno-5 minutes. Phenduka manje, phenduka namhlanje. Zakhele ikhaya lakho, usalapha emhlabeni, ikhaya lakho lokuphila okuphakade. Zisize wena. Yesi izinkanuko zikhona, yesi konke kukhona, kodwa balekele kubi, usondele ukuhle uzisize wena. Ngokwazana noJesu, njengoNkosi nomsindisi, kuvume isono sakho, usindise, ubhabhadise, uphulukise. Nkosi nje mina niqinise, niqondise, nisibekele inilondoloze ezindleleni zenu zonke. Nazi ukuthi amahloni awasekho. Izinkanuko zidlulele. Izinkanuko zidlulele. Kuningi okuzokwenzeka, kuningi esizokubona, maningi amanyala. But mawazana noKristu, uzozazi ukuthi umuphi. Uzozazi ukuthi kumele wenzeni. Uzozazi ukuthi kumele uthathe isiphi isinyathelo uma kwenzeka ini nani nani. Uzoyazi ukuthi impilo yakho incike kuphi. Uzokwazi ukuthi wena uphelele 1, 2, no 3. Uzokwazi ukuqondiseka ezintweni zonke nakona konke. So sibonakala ngeba naso mhla 5 January 2024. uNkulunkulu ecacisa ukuthi izinkanuko zidlulele. Masiqaphele, sizisize, sizisindise. Phela kwezinto zonke sekufikile, sekukhona namhlanje. Siphila eminyaleni, siphila inkohliso, siphila ububi, ubutha, konke ukungcola. Kodwa ngoJehova umdali wezomhlaba, osenzela konke osibekelayo. Sihlezi njalo sinqoba ngayo, sithandayo. Bantu baNkulunkulu, masibele nenkosini, sidede kona konke okubi. Senzele intando kaJehova umdali wezomhlaba. Sibuyele kuye nsuku zonke, sivume izono, sisindise, sihlengwe. Khona sithola ukuphila okuphakade. Nkosi nje benani. Nibusisa kakhulu, niqinise, nisindise. Azilule inkanuko kusuka kuzona, kodwa usuka ngoJesu. Kodwa usuka ngokukhuleka, kodwa usuka ngokuyimisela. Enye into ukuthi mase usukhulekile, mase uyikhulekile into, act upon yona phela. Usukhulekile ukuthi yazi ngifuna ukushiya ukuthi uNkulunkulu uzokupha amandla ukuthi ukushiye lokho. Act phela, enza. Ulwe. Ungathi usukhulekile yazi ngifisa ukuthi ngifisa ukwazi ukuhamba. Xhogela ngenkani ukuthi ngoba sekukhulekile ukuthi ngikwazi ukuhamba, ngizoxhoga ngenkani, ngifuna ukuthi ngihambe ngenkani. Yes, ngibe ne-stroke ngahlala phansi, kodwa ngoba ufikile wangibeka izandla, ngoba yonke into ihamba ngokukholwa, ukuthi ngiyakholwa ukuthi lento iyangisindisa, ngiyakholwa ukuthi lento iyangisiza, ngiyakholwa ukuthi le nkanuko izophela, ngiyakholwa ukuthi yonke lento izosuka, ngiyakholwa ukuthi ngizophulukisa, ngiyakholwa ukuthi ngizohlenga, ngizosindiswa, ngiyakholwa ukuthi kuzoba 1, 2, no 3. Kwenze kuzoba njalo. Nkosi nje mina nibusise kakhulu. Inkanuko zidlulele, kodwa singakubalekela konke ngokuhamba nobukhoneni baNkulunkulu ukusiza inkosi umdali wezomhlaba. Hlaze nazo uNkulunkulu asizonda isono, uNkulunkulu yabuthanda bungcwele. Nkosi nje mina nibusise izinkundla zokuxhumana ezikhona, TikTok, uLihle Themba, Facebook, Lihle Themba Mzobe lapho khona imibhalo
for abantu bafuna imodi nalapho khona ama-short 10 minutes clips no-Instagram Lishithemba Wendy with IMzobe. Kwase nje mina nenhliziyo nakwabanye manje kuze kube phakade. Amen.